Kuthi-ke manje angiwuphendule ngesiZulu lo mbuzo ngoba ngicabanga ukuthi abantu basekhaya bezwe kahle mhlawumbe umbono noma uvo lwami, njengoba uMpilo ebuza lana ukuthi luthini lona uvo lwami ngalesi simo sika-Justice for Cwecwe. Ikhona-ke ividiyo la engichaza khona ngesiNgisi, mhlawumpe ongasizwa-ke isiZulu, kodwa futhi ongasizwa isiNgisi ngicabanga ukuthi kuphoqa ukuthi ngiyiphinde le nto engiyishilo laphaya ngesiZulu. Ngani na? Ngoba ngifisa ukuthi abantu basekhaya bangizwe nabo. Laphana esimeni sikaCwecwe into ebengiyiphawula ukuthi kubalulekile ukuthi singayibuki lento njengento ekhuluma nge-justice, njengento ekhuluma ngecala kuphela likaCwecwe. Kubalulekile ukuthi singabantu si-understand-e ukuthi kukhona lesi sifo, kukhona lobu bugelekeqe, kukhona lokhu kukhohlakala, kukhona le mikhuba eyenziwa ikakhulukazi abantu, ikakhulukazi abesilisa, ikakhulukazi abelungu. NgesiNgisi bayibiza nge-paedophilia. Angazi ukuthi kuthiwani ngesiZulu. Umuntu noma owesifazane noma owesilisa kodwa imvamisa abesilisa, futhi-ke iluvanzi kakhulu phakathi kwabelungu, othanda izingane ezincane, ngisho ngabe izelwe, ngisho ngabe iyakhasa, ngisho ngabe iyagaqa noma isifunda isikole sekuwumntwana akuselona usana, akanamsebenzi, eyesilisa eyesifazane akanamsebenzi. Labo bantu labo-ke babizwa ngesiLungu ngama-paedophiles. Ama-paedophiles-ke kudala bayiqala iy'ngane ey'ncane, ikakhulukazi isizwe sabelungu. Isizwe sabelungu masiqalile lokhu kwaqala nje kwahanjwa iy'kole, ila abavuna khona iy'ngane ey'ncane. Engifisa ukuthi-ke ngikuphawule nje kuqine impela nje kuthina sonke ukuthi le nto lena, yebo bona basebenzisa iy'ngane ey'ncane ngokocansi, kodwa kahle kahle bagcwele umhlaba futhi bayafunzana mhlaba wonke, futhi bayavikelana mhlaba wonke, futhi banemali yokuvikela le nto abayenzayo ngoba akukona ukuthi babasebenzisa ngocansi kuphela, futhi le nto ingathi yisilwane kubo ngaphakathi ngoba abakwazi ukuyigwema. Kodwa bayazana futhi bayafunzana, bayisebenzisa ngokocansi baphinde bayisebenzise futhi ngokwemikhuba yasey'godlweni zabo. La okufanele khona kube khona noma ikanjani iy'ngane ey'ncane, futhi bayile nhlobo ekwazi ukuthi ingakhethi ngisho ingane yakhe umuntu uqobo uyoyiqala isawusana, ikhule ize ibe ndala elokhu eyisebenzisa ingane, kodwa kakhulukazi ama-paedophiles ayayiyeka ingane uma isithombile, bayayinyanya kahle kahle uma isiyingane esindala, isithomba noma isizothomba, abayifuni-ke leyo-ke. Kunosathane nje othile kule nto ye-paedophile engicela ukuthi Nkosi yami, njengoba sisebenza lolu hambo lolu esiliqala manje, njengoba nje kuvela ngamadlebe le nto, isivela kancane nje ngekhala, ukuthi singayithathi kancane. Akusiyona into ye-justice kuphela, into yesifo esiphakathi kwabantu esiphila nabo, indlela abaphila ngayo, namasiko abo, ney'ndlela zabo, nemikhuba yabo. Imikhuba yabo futhi ene-funding ngoba thina lana sifana nensimu, insimu la okuvunwa khona iy'ngane
zihamba ngemikhumbi ziwele ziye emazweni la okwaziwa khona vele ukuthi i-demand ivele ikhona. Leyo demand-ke ma ivele ikhona, la kuleli zwe bathi abashoyo every 5 hours kulahleka ingane. Leyo ngane futhi ingeke iphinde itholakale. Manje every 5 hours kusho ukuthi nje in a day kungawu-3, 4, 5 wey'ngane daily. Asizwa lutho thina ngalokho. Akekho umuntu oke amemezele ngisho erediyweni ukuthi kufuneka ingane yakwabani ilahlekile kanjani njani. Kuyithulele nje. Manje uyayibuza ukuthi zishonaphi lezo ngane. Le nto esiyibuka nje manje esikoleni nale equbuka ngapha nangapha kusanje angazi isavela nje ngekhala lento kanti umsila wayo ulelelele kude. Futhi ngendlela abafaka imali kuyo lento iyaziwa nje ngisho phesheya koNgilandi kokuphi amazwe aphesheya ukuthi ila kahle kahle eziya khona iy'ngane. Thina kufuneke sicinge lapho Nkosi yami, sikhiphe nje uminista wamaphoyisa ekhiphe nje i-team ezo-investigate-a i-paedophilia, ezo-investigate-a abantu abane-pornography, esebenzisa i-pornography eney'ngane ey'ncane phakathi, bazobathola. Baye ey'koleni bacinge ama-pedophiles ngoba iwona asebenzisana no-caretaker nobani bani ngoba vele bayazi ukuthi kufuneka imali ezokhokhela laba bantu. Into abayifunayo laba bantu nje imali, abanendaba ney'ngane. Iy'ngane-ke bona-ke bayoyikhokhela ngisho imalini. Ukuvikelana futhi noku-protect-ana ukuthi-ke ibe igqitshwe nje lento, igqitshwe nje lento. Ilokhu yagqitshwa ngazi ngayiphi iminyaka. Kusafundwa ogogo bethu nomkhulu bethu lezi zinto akaze besitshele kodwa babenziwa same njengocece. Befunda ey'koleni zabelungu. Behamba o-Sunday school babelungu. Behamba o-Boy Scouts babelungu. Yonke lento le yayenziwa ngisho komkhulu nakokhokho bethu. Namanje-ke isikwelinye-ke izinga kodwa manje. Isikwelinye izinga manje ngoba leli gazi lengane encane balifuna njengosathane uqobo efuna igazi lomuntu. Bayokwenza konke okusemandleni futhi ukuthi balithole. And bayokwenza konke futhi ukuvala icala lomuntu engabonakali nje lowo muntu ngoba kwabhoboka loyo muntu loyo yedwa, hhayi iqhumile-ke manje lapho-ke. Manje niyayibona lento ukuthi ayihambi ngecala lalo mntwana lo kuphela. Lento iyimpi manje le ekufuneke ihlasele ngenye indlela, kungenwe ngempela, kufunwe lezi gelekeqe zabantu, zabelungu, zabani abasebenzisa iy'ngane ey'ncane, aba-traffic-a iy'ngane ey'ncane, abantshontsha bathumbe iy'ngane ey'ncane, abay'faka iy'ngane ey'ncane emkhunjini ehamba umhlaba wonke. Akukho la bangayifuni khona iy'ngane ey'ncane, la bangazukukhokha khona bakhokhele iy'ngane ey'ncane. Akufunwe nje uNkulunkulu ama-container eDurban, eThekwini, kungenwe kufunwe mani. Eyi bakithi, kufunwe. Eyi, yabona nje indaba yokuhamba uhleka emgwaqeni, uhamba umatsha uhleka emgwaqeni, uhamba uthatha ama-selfie, uthi umashela. Angazi ukuthi into eyanini leyo nto leyo kahle kahle. Ngoba le nkinga esibhekane nayo ifuna imgulukudu ezongena yonke indawo. Kukhishwe kwasani lamagundane lawa a-traffic-ayo, lamagundane lawa abophela iy'ngane zenu emakhontenini ahamba ngemikhumbi ewela phesheya eyodayiswa. Angazi nihambe nisineka komalokhuzana ani, oma-selfie, uhambe nigigitheka emgwaqweni nithi justice for Cwece. Angazi ukuthi yini nje vele leyo. Kodwa-ke ake ningene bantu abamnyama, ake ningene kule nto ye-pedophiles. Le nto iyi-syndicate, akusiyona into
kumele nje uyiphephethe nge-justice, ngeke.